Coach uyaphila. Hayi ngiyaphila futhi. Yebo, coach udlale kanjani coach? Ya sidlalile noma kube technical knockout kodwa i-round besiphelile manje iyona into engixakile ukuthi ibe i-knockout kanjani ngoba igonge besikhalile ne-round i-box lisukumile abalelo lasukuma so kufanele lize ekhoneni ngokwami ngokwazi kwami kodwa-ke kwathiwa i-fight isiphelile. Buhamba naliphi i-boxer? Ngihamba nolakhe Mavumbela. Beqala udlala. Bekuyi-fight yakhe yesibili eyokuqala walwa noMagcaba kwamasho so yeah wayiluzi kodwa le bese kuyesibili. After how long udlala kwakhe? Cabanga ukuthi besenonyaka 1 year 6 months. Engadlali. So mhlawumbe ucabanga ukuthi ngingaba i-ring rust le? Ya nako lokho kunomthelela